Uma nithe maniganana nasebenzisa isingakini nangahambisa ngesintu, ngoba nami lokho ngisho kusona isingakithi isintu. Yangababikho inkomo ebulawa kamakoti, zonke iy'nkomo zasuka zawubulawa kamkhwenyana zawu-4 zawu-5, ayikho lowo mgcaco kwelamathongo. Uma ingane yentombazane ingaphumanga ngenkomo kubo, uma ingazange ikhanselwe ngenkomo yomncamo kubo, iphume ngembuzi kuphela, awukho lowo mgcaco. Uma umZulu unebala elinje, awukho lowo mgcaco. Uma nje wena abazali bakho bakukhipha nekhisti yakho, bakukhipha ngembuzi, cha, babekubika nje ntombi ukuthi uyogana, babengakusuli ngokosiko. Wawubikwa ngembuzi eyophapha leyo mbuzi, awukasulwa wena kini ngenkomo. Ukhamuke wayovuswa emzini nje kuphambene vele, usazoba nenkinga ento ngidabukela iy'ngane. Hayi, yabona into yesintu ukuthi athatha ihlanga ungigiye ngiso ukuthini nami. Uma esaphila umuntu emhlabeni utshenta ulova amisa inombolo enze zonke into ayithandayo, bese kubambeka iy'ngane. Yingakho ngithi isintu sikhulu ngisho kunenkolo lenidumisa amakhanda ningabantu abamnyama. Inkolo iza ngemuva, isintu umsamo khohlwa. Inkolo iyafika, isintu asifiki, umsamo ufiki. Inkolo ineminyaka, ngisho amaNazaretha ihlezi kushiwo kuthiwa sigubha iminyaka ewukuthi kwaqala lenkolo. Yaqala ubani? Umqali wendlela. Uyayizwa manje? Kunenkolo ekhona yonke lekhona yamaKristu iyafika ngonyaka wokuthi ngesikhathi esiwukuthi kufika abamhlophe befika neBhayibheli, kwakuyisikhathi esiwukuthi yonke lonto iyafika. Besivele sinemsamo, sinemgogodla, sinesintu. Yingakho u90% ubhalile kuhlupheka ingane, ngoba kwathi makufika le ndaba yeyinkolo abantu baduma kakhulu neyinkolo, baye kwindaba yosiko sibalimaza. Manje isintu lokhu sidingakele nje. Hayi, ngisho ungayisigwili wakhe ebhalitho khohlwa ubugwili bakho busuyashoda uma ngabe indaba yesintu ingabangabikho. Nani nibiza amakini kobaba benu ngenkani, khohlwani. Uma ngabe kungenziwanga lutho, buyelani komalume. So ngithi mina lezi inkomo ezife zonke kamkhwenyana awukacaci wena, wakhishwa ngembuzi yophaphe, wabikwa kuphela ukuthi umuntu osenjani osekumele ayogana, wangakhanselwa kini. Yayizwa manje? Hayi, bafana sindukhiye khohlwani. And ingane sazoba nenkinga. So nihambe nihlupha kakhulu makuthiwa nilayela iy'nkolo, nigijima endlini bemanganga ngo-2 litre bathink niyolayela iy'nkolo. Kodwa into yesintu yakina nifuna hlobo nonke. Iningi lena niyifuna nakuyilalela, hayi udukisa abantu lo uyaphetha. Yingakho namhlanje abaningi bekholwa begcinela omkhulu amacala, begcinela okhokho amacala, ngoba bakhona amaphutha ngaba bawenza, kodwa sasiphila isintu. Bona nabo ngoba kwathi sekufika abelungu babadumisa amakhanda, babhala, bahlala namakhosikazi abanye betsheni ukuthi ba-right, kanti sebedingiswa abelungu. Ngoba inhloso yabelungu nqanga kakhulu ngokufaka inkolo ukuba nonembeza kumuntu omnyama, ngoba kwakuyabantu abalwa impi beze ukuchitha igazi kuphela. Unembeza ungekho ukuthi kunento ethiwa isono, kunento ethiwa umona, kunento ethiwa inzondo. Babazi ukuthi nje bona kuyaliwe emhlabeni kuphela, into isolva ngempi. So-ke kwafika kwafakwa isono, kwafika kwanento ey'ningi abayifundisayo. Ngiyakubona nje komona, kodwa kakhulukazi isono. Nina nihambe namakhisti, akusona isintu leso, umkhuba wangakini. Kumele ukhanselwe ngenkomo kini, uyovuswa ngenkomo yomqhoyiso. Abanye bethi ayilale, abanye bethi ayivuke. Ngimile ngisentabeni, nami ngo-2030 ngiyobe ngimile futhi. Mangabe uhlangana nami emamoli, stop indaba ungifuna inamba, stop indaba yongibuza imibuzo, ngifuna inamba kuphela ukuthi Nkosi yambona, gcina inamba yakho, safuna ukuxhuma, bese ulandela imigomo nemibandela. Asikho isangoma esihlole emoli. Ayikho inyanga ukuthi makuhlangana naye emoli kuthiwa ngicela umuthi ningathatha amazwi bese ngicabanga ukuthi mina nginomehluko omkhulu nezangoma neyinyanga. Cha, angisho ukuthi ngiyinyanga, angisho ukuthi ngiyisangoma. Asikho isangoma okubhulela kusona emoli. Uma uhlangana nami noma kuthiwa emgwaqeni drive imoto yakho, wethu uyaphila, ngicela ungiboleke inamba, ngicela ungiphe inamba yakho. Ngifisa ukwazi uma ngifuna information ethile ngizokwenza kanjani, ngoba sengikufonele kuphi kumele ngikulindele kuphela. Nina nenze ngesingakini, khohlwani. Ngiyabonga ithuba.